Mina nguMagawula, ixhwele lafela emgwaqeni. Ixhwele uthini? Angikuzi nozothini mina. Hayi, leya ngane izodlisa nje i-team, Magawula. Leya ngane leyana isezingeni kabi, liyayishaya ipani njalo nje leya ngane. Anathi, ngambona umfowenu? Yes, mommy, I'm sitting across him. Ngisho umfowenu omdala. Sanibona. Oh ndodana yami, ngagcina nini? Nkosikazi, abanye bethu kumele beye emsebenzini ukuze abanye bekwazi ukuthi beye ethoyilethi, nesikhathi ngathi sesiyangishaya manje. Sinosala kahle. Uthi ngihambisane nawe, Dlangamandla. Phela abanye bethu kumele siyolusa njengamagama ethu. That gives me a question. Zakhele, uzakhela nini wena umuzi wakho njengegama lakho? I mean, you're 34 but still living under your mother's roof. Anathi, Hayi. Kulungile ma. In reality, you are stubborn or the opposite. Magawula, magawula iy'ngodo zokwakha umuzi wakho. Anathi, umdala uzakhele kunawe. Xolisa. Sorry, but he seems like a teenager to me, asking everything from mama. Baba, ngikhathele, ngidiniwe. I am sick and tired. UZakhele ungime la emqaleni, kwanele manje. Yena wenzani baba? Ngoba ngithi konke konke khokhela yithi Dlangamandla, sikhokhela amanzi, sikhokhela ukudla, sikhokhela ugesi. Yena uvukela ini? Ukudla waqede geze ndinde newashi. Ndodana, ungakhathazeki mfana wamezwe. Nginalo icebo lokukhipha lo mfana empilweni zethu unomphela. No Anathi akamfuni uZakhele. Kahle kahle uZakhele uthanda unina kuphela. Masingenza icebo lokuthi unina amzonde uZakhele, kuyobe kuphelile ngaye. Kodwa Dlangamandla, uzokwenza kanjani ukuthi umawakhe emzonde? This devil is a saint, he keep his calm noma ngabe umchukuluze kanjani. Njengoba ngike ngasho, ndodana yami, ngathi lokho kuyelele kumina. Nginendlela yami engizokwenza ngayo izinto. This dress looks so good on you, Tommy. You should have it. Thank you. Anyway, mngani, ngibona uMagawula ekumisa before ungena la. Magawula. Oh, mahlalela igama lakhe leli. Yeah. I think the guy is serious about you. It's been more than 2 years now. I don't know. I don't care. He's not my type. What is your type? My type. Employed, rich, car, credit card. I mean, girlfriend allowance, Gani. Married, cheaters. Should I go on? Okay, friend. What I mean is, the guy has got nothing to offer. He'll be getting a free cake and I'll be getting what? Jeez, oh my God. I have needs. Is that love all is to you? Transaction, a debit for credit, a sex for money. Gani, it's not like that. I'm a girl. I have needs. I have that fantasy of a huge wedding with my dream guy who love me like money. Oh, but for now, girls got to do what girls got to do. Oh, that must be Bay. I gotta go. If you want him, go after him. You don't need a rich man after all. I'm so excited. My dad finally kicked that useless cousin of mine. Finally! About time, hey? I really hate him. Yazi ndixelele, ngenye imini inyani izophuma. Sekubungani obenza ucaphukele ubhuti wakho ngenxa yoba ufuna uthando? Firstly, we will cross that bridge when we get there. And secondly, he is not my brother. Melusi is, and I like him. Jonga tshomi, ngenxa yoba engasebenzi, loo nto ayithethi uba yena naye ngubhuti wakho. Nobabini niyazalana, uligazi lakho. Nkosikazi! We nkosikazi! Nkosikazi, kunemvilophu ebilana. Akwazi uzoyibona ebinemali. Imvilophu? Cha baba, ngaze ngiyibone. Mina namhlanje de ngiye clinic. Ngishiye uZakhele. Oh, shuthi leli vezandlebe lakhe lithathele imvilophu la. Cause bekuselelwa nalodwa la ekhaya. Bengenamuntu la ekhaya. Hawu uzoyikhipha yami imali. Awu kodwa dla ngamandla. Uyazi nawe umntwana wami ave ilungele. Angeke aze ayithathe imali yakho. Oh, uyamphikela. Ake sihambe ngesendlini ake sobotha akayithathanga nemvilophu. Ngiyicela ivuthiwe. Zakhele, iphi imali yami mfana? Angaze ngize ngibone imali mina. Kodwa ungaqhubeka useshe uma ukuthi awukhona. Ifunani pho lemvilophu la mfana? Hayi kodwa uZakhele akasilonisela. Imvilophu ifunani la Mandlovu? Kungenzeka ukuthi ayinalutho imvilophu. Ayinalutho vele imali ibhadi phakathi. Yes. Yinja le. Ayikhonkotsi ngani makuyinja? Hawu! Hawu, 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 hawu. Yasho Mandlovu into mfana ithathini imali yakho. Ayikhonkotsi ngani makuyinja le? Yeheni! Hawu, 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 hawu. Hayi akwazi. Akwazi. Eyami ingane. Hayi. Hayi. Hayi akwazi. Hey, suka lesisela le, uyabothwezeni manje. Uyabothwezeni. Eish, oh. Melusi, fonela ambulance, fonela ambulance fana. Salisa, Salisa, letha amanzi, letha amanzi, letha amanzi. Uphi Salisa? Letha amanzi. Ngiyasuka mali, ngiyasuka. Uyabothwezeni. Fonela ambulance fana mani. Amanzi, letha amanzi. Oh shit. Nkosikazi, nkosikazi. Yabona ufuna yenzeni? Yabona uthwezeni? Akusafuni ukuphuma uphele esikhothandini. Yabona unyakulele manje. Uthi ngizohlala mina. Phuma phela. Phuma. Shit. Nkosikazi. Wo nkosikazi. Mfana, bathini be-ambulance? Bathini be-ambulance? Abaphenduli ba. Siphi isiphuphu kusudadweni ngisasiza namanzi la? Siphi? Nkosikazi. Nkosikazi. We need emergency. Mama, Mama is dead. Konakele khuma ingisi. Nkosikazi. Fainted. Nkosikazi. Ngaxoshwa kanjena ke ekhaya. Ngangakaze ngintshontshe imali. Futhi ngangakaze ngiyibone. Kodwa babenganandaba nalokho noma ubufakazi sebukhona. Ngahamba ngingenalwazi lokuthi umama wayezovuka noma cha. Ngangazi ukuthi lizofika lo suku. Kodwa ngangalindele ukuthi ngokushesha okungaka. Siphiwe. Akuhle kahle ma. Ngixoshiwe ekhaya mfowethu. Manje bengicela ukuthi ungincedise lapha. Kuze kufike isikhathi sokuthi ngihlanganise izinto zami. Eyi, kuyabheda mfowethu, yazi noma wengane la endlini. Ngabe ngiyakusiza uzama amanye amajita. Hey kubi mfowethu. Inkunzi kwazi inkabi mfowethu. Ngixoshiwe ekhaya mfowethu. Manje bengicela lapho ukuthi awungcekise nje isikhashana. Kuyothi makuhlangana mntaka baba. Bese ngiyabona ukuthi ngenza njani mase ilungile into zami. Ndoda ngeke kulunge. Nawe uyasazi isimo sala ekhaya njalo. Usukwazama kwabanye abangani noma ehlotsheni.